action and love. Yebo lonto. Action and love. Mhlawumbe ngeke ngize ngilale ke lapho. Akwenza lokho. Ayibo. Mama, hamba kahlonke. Siyazinyana man. Ke batla gore o puelele nqanqe a buele no sipho a more gore nka se mo dire sepe nka se le ke go mo tshela ngwana ke batla hela go kopana le ngwana ke bro ke a go kopa Ndifuna ukuyenza i-memorial. Unganinceda doch ucela umamakho. Uba nganinika imvume uba ndiyenze lento. Unoha wena, and everything you touch, you poison it. I won't let you do that to my son's memory. Over my dead body. Ke hantle gore ke tla go fumana o le teng. Ke batla dinomoro tsa pastor wa hao. Ngoba For tlhokiso e tshwanetse go etswa ka pele. bengicinga uba siyenze le matatele. Ya ho ntse ho lokile. Fela o buile gore wa sebetsa so ha ke batle o kubilwe. Hayi malume Susan izitori. Ingqumbele ifamily andithi. Ha ba thaba next. Banana gore ke na le tshusumetso empe ho wena. Hobane le nna ke ile ka tsamaya ko hae and ka iketsetsa ntho tsaka. Uxolo malume. Ne family kaKama nomsindo. And mama kaKama kafuna uba ndiyenze memorial service. Yo. Ditšhomi tsa ka mo di na le right ya gore goodbye ho yena. I affect anything. Maybe le wena o me etsa anyway. Ho ya Rustenburg ho improvetse one thing. Ha ba re tlhomphe and ba ka se tsogile ba re tlhomphile. Hayibo, who are you and what have you done to my traditional uncle? Batho ba ba tshwanang le ba moroka so ba etsa gore o bone dilo ka tseleng go me. Hayibo, mano. Tando ke ne ke le dimona la mofuta o feng? Ha man. Go hantle ntando o batla go mpona ke tswile ditshubaba ke na le di wrinkles. Ke le fresh so le khali. Hir. Madiana mabaso a mathamethaponya. Kwana mo etsa ngorabetseng. Yo. Yena yona ke tlameya ke ithibe o seng jalo ke tlo ba le bana ba tletseng lefatshe lena kaofela hayibo ntando o nana o tlo ignora nna ke tla o bontsha shame ntatao o tlo kenya tseleng Kwababele mnyama ngaphathi sathe ungidisa. Hey, uma kubalekile sho umlayezo. Gwababa we mamela ke kopa o tlo dila le ngwanona wa gago bane nna ke kgathetse o tswa taoleng o bana o shabale ka ngana ntata ya ko etsa mosebetsi wa gago le wena man ntetsetse yo Tando, aga ba mme wa hao hle ngwanaka. Hello. I'm important. Get up. Yazi Ntando angeke ngikwazi ukuthi ngibanikeze into efana nale. Yazi I wish kube
Ama-cages wami bekasesekhona. Ngabe nje ngiyobanikeza into enobujamo. Like this is... Whoa, Sepe, relax. Tando! Darren! Yabona lo, umsebenzi lo ufana nomsebenzi womntwana wesikolo. Mara ishabahala ile shapho nina. Yes! Isharp kuwe because you know nothing about art. Nengqondo yakho le encane ayizwisisi next about ama-statement. Sebe, why you so? Thewula moya. Thewula moya. Ngithewula umoya Ntando. Like kunabantu abathanda umkhwari wobu ekumele ukuthi ngibajabulise. And this, look, this is not enough. It is not enough. Qala ninawo le ayikapheleli. Kose ukuthi ngithome passcode. Ish. Ay bo. Ay. Lokudla ngikuthembe kodwa mara nakhona baby ama-snacks angaka. Hawu mama yazi ngithe angeke ngazi uzodinga yini so ngithathe lapha nalapha ngancane nje ngihlanganise. Mara kuningi baby serious yes. Hawu ma. Angiyiboni iningi lento kuwe. Kuza la ntoni yami yomuntu. So, lele kanjani namhlanje uzonjani? Hey, ngizizwa ngingcono. Hey, weekend man even ngowayo. Mara ngi-right shemezi ngi-right. Uyabona ke? Right in time for i-session yami yesibili. Hayi kwangijabulisa lokho. Wewe ngihleka nje ngihleka ukuthi inkosi lo la. Ngakwazi loyo nkosi yami angina-energy yakhe yazi. Dumela. Afix. Hayi bo Chomi uzowa early bo. Hawu, mujwetsa. Akangijwasanga yini? Mpilonda wasebenza kanje Nkosi. I'll be your chemo buddy for the day. Chemo ini? No mana sekisidingo salokho. Nonya khona ukuthi lento yena ngiyiphushe ngiyi-1 vele angithi ngumntwana. No, I really don't mind keeping you company. Mamazi asimdedela uSqueezer. Akuvumela ukuthi utheze nawe esibhedlela. Isizungu singezukubulala uzoba umuntu oxoxisana naye. Mara uSqueezer wakho uyathesha nje Chomi. Kitleka laptop aka. I can work from the hospital. Lezayidu. Lucy, I don't look like a way. Nali mpilonda reveal ntwena. It's decided. It's done. Awuzwe ke? No, Ntombazanyana noMasebe lapha uzokubhekela nje lapha eshibhini usuku lonke ungabi na stress kuthi nje kanje. Ngikufayela ama snacks amnandi. Kahle ngithathe ne flask ngoba ngiyalazi ikhofi lapha na hayi nonsense imbisi uqobolwana. Oh, this look yummy. Tada! Hayibo, andicelanga mosilendo. Hayi sithe asithenge nje yabo. Kade sewukhulumile nabakaMarok? Ewe. Miss Morok akafuna uba siyenze memorial. It's because of me. We've always had a complicated relationship. Kanti wena umuntu lesesikane. I mean, ntle le go ratana le moro wa gagwe. Hayi, nna ke tlhaloganye shame. Ungawari kanti, isezayenzeka. Kodwa The Moroccas can go to hell. Hayi ntwana imahocabanga ukuthi kwenza kanjalo. Kusodala ukuthi ngqobusane ngamakhanda. Dala kodwa sinqubusana ngamakhanda ntwana. In fact, ngiphethe ilist lana yezinto esazidinga. You know, some special candles, some flowers, and a nice photo for Yen. Yo, hey, le list yona. Ithanda kuba yinde showcase izoshaya nasephakethini. Deyazi uba ukama bezandenzela nami. ungakhathazeki sisine. I got you. Hawu. Kanti ukhona la? Bengabuye ngibekubi konje. Aw, phela ngeke sazi nxa ngithi amalungiselelo omshado aseduza namhlanje umatasatasa lavo. Into zikafikile lezo. Yazi namhlanje kube nomshopana lapha na eshipini. Ngabona le insizwa ubani ukhuma umroko uze kimi uthi ufuna ukungibona. Ubezufuna anazanje na. Nami lokho kungixake ukuthi ayikhona. Khona ukuphambanayo la. Ibhiliyoni yonke izobona mina lapha esibhedlela. Kumiqiniso ke ubezofunana. Uthi ufuna wena umsize kwazeni ukuthi athole indodana yakhe. Madoda. Hayi cha. Uyidlala kangcono ichess kunalokho bengicabanga.
Chese, ukhuluma ngani manje Nxoxo? Akusobala phela ukuthi umfo kaMoroka uyazi ukuthi mina wasizwe nozivutha nyamalala. Ya ukushila impela lokho nakho Yazi befanele ngabe uyangizonda ngabe nje akangifuni nala nginyathele khona kodwa lo mfo kaMoroka uzama ukungisondeza kuye. Engikagela uqoqela indatshana nje edabukisayo ngokuthi ufuna ukuba ubaba wengane enzela ukuthi ethambise wena. Hayi, angisonanga isiphukuphuku ngaleyo ndlela kodwa uma indoda ifuna ukwazi ukuthi indodana yayi kuphi kanjani akusinkinga nginawo nakho. Uyazi indodana yakho ilini uswazi ekhaya. Ungitefela wena le ndoda idlale ngawo. Thank you. Wena unorumela molaetsa ka nako man. Lusiwa kula hana nako ena ya go nna dilane le dintho tsa di last minute. Sam. Ha man, sheba mo ya nteng wena. Sorry auntie. Artist yana sa gen letho ke chomi ya hao ne? Uma usho sebe. Yena wo. Kwena mtliseng kasi ya kere? Uzongifika phezulu mina. Hey. Ke Jezebel. Urobetse le moshanyana wa ka Ntando. Ahawu auntie, angithi ukwenza izinto ukuthatha abantu ababili nje. Sam. Unotseba hore Ntando o robala le yena o bo samplelle. Bengani indawo yami vele ukuthi ngikutshene lento. Angithi futhi mina manje ngihlala emaboningi. Indaba zase Alex nje angihlangani nazo futhi ke phela uNtando indoda endala manje akwazi ukuthatha selinqumo. Indoda endala. Hawuna indoda endala mona. Ntando athi mina next ka di Jezebel tsa lefatshe le. Hayi ngeke le dagilone iphuthela sebe yonke lento. uNtando futhi uyena kade ebhizile kwesukala lengane le. Wahlanya Sam. Ntando waka yasatsebins next asinansikodi never. Hayi akusenani ke angithi phela buka manje umjidi ujabulile. Yini awufuni ukuthi yena explore le bo magogo. Never. Le khale Sam. Ke tlo mo protecta jalo ka mme wa hae. Sis. I'm so sorry my mom's being so difficult. And you think blessing gag. So you're going ahead with the memorial? Wow. Khahutsusi ne? Funeke ndenze into elungele mina even if people judge. Hey, I am all for rebellion. That's how I survived my mother. Kwenzeka ntoni phakathi kwenu nobabini? I mean, most daughters wouldn't be chatting to a girl that sent their mother to prison. Lulama, this isn't forgiveness. It's understanding. What you did was low, cruel even. But you had your reasons and you came clean. So I respect that. It doesn't mean we're best friends for life. My issues with my mum are none of your business. And I was like, no, I don't have a dog in this fight. Oh, ngiphinde ngixolela emva ukuthi vele wangishiya nje kanje. Ufuna ngithini ijike ngami? Never. Bosisi, yazi lo muntu phela uvela ngithethisa nje kanje phambi kwana wonke umuntu ngoba intotana yakhe isiyazithola emashidini nosambodi. Sika, you'll survive. Yo, on to serious things. Ubani guest yakhe landelayo for the June 16 series. Oh, sisibhuti Mabe wasemzimhlophe lapha eSoweto uzokathi ukushare experience yakhe phela ya 1986. Oh, that's dope, Sam. Is it the way you're covering this is really unique. And abantu bayajabulele. Ngingathini seshisa izikhoda. Nawe uyabona ukuthi ama numbers ayakhuphuka nje. Yeah, nami ngiyajabula ukuthi I got to be a part of Mama Nomusa's podcast. Still moves me the impact it's having out there. Angifuni ke phela uqamba amanga bona kuye kwangibasela nje mbijana ngesikhathi bengingena ukuthi nawe uzobe ingxenya yayo. Mbijana. Okay, kakhulu. Ungibasele kakhulu kodwa yazi egcineni futhi igcina isihamba kahle nje yonke into iba green futhi yabela abamnandi nje. Oh, hey. You're good. You're good, Baba. Yeah, ngingathini mfethu sinaleyo chemistry mhla. You wish. How? Okay, lalela angisho leyo chemistry kodwa ichemistry yama journalist. Yabona kahle kahle mina nawe senza i-tag team entswembu nje sobabili. So bengicabanga ngila view ukuthi
kungaba njani mfethu mengase siyi-co-host the remainder of lama June 16 series podcast sami? What? Yeah, mfethu, yazi ukuthi singabantu kanjani. Mina nawe sobabili share microphone. Uthini? Chomi, utlamile ho bona mose wa ka wa lenyalo. It is absolutely stunning. Ke tsebo ke lenyalo la ka la bobedi lena. But this is going to be my last, so it has to be out of this world. And the timing couldn't be more perfect. I mean, ho le plana ho tlosa monahano wa ka mosebetsing. Wa tseba, just the thought of running Triple M without Kumo, it gives me anxiety. I have no idea what that's going to look like. I mean, don't get me wrong. I like this idea of Jack and I being this power couple, running this media company together. It's exciting. But Jack doesn't know anything about media. So it's going to be all up to me. Hey. Oh, this is pretty. I need this for the baby room. I'm almost done decorating. Kaze wamnandi fixers. Mshado, umntwana. Gesa khetha yonke into yakhe ikhambela ngoline na. Enough about me. How are you, Chomi? Do you need anything? Ay, ke right mina. Asikidingo sokuthi ublome real estate man. Chomi mafuna uvayo esipane nongaya man. I'm not going anywhere. Yo, boy, gotta see a movie. You know the fufa everywhere. Kill so. Yo. Ayingeke shuthi bekubheda man. Phela abuse leyo. Abuse? Nah, chill dog. Ke mosadi. Bona mfethu. O lelila ka lejwalo. Mphelo shapagadilo, go normal. Hey, waiter. Kuparano ingwe happy. Mare ha isobelika. Hayi, khohla ngalo muntu man. Uyabona akekho grand. Safuna nokucabanga wena sa. Skafting sakho? Ngiyabonga. Sikhumbula ukudla kala ekasi. Sam. Eish, yazi ngicabanga lana. Ungakwazi ukuthi ungibuyisele i-couch yami. Ini? Hayi okahle, ngisayisebenzisa. Hayi Sam, angisho nami ngifuna ukuthi indawo yami ibonakale i-professional before kuza abantu begala. Hawu manje kanjalo nje. Ngizokuthatha umseme, ilamba namabhulonkuthi. Hayi bona uMasebe lento phela ishuthi ngishaya endle ngenalutho. Angisho kose ukuthi uthenga izinto kungeza Sam. Ngoba izinto lezi azisesengaphansi igama lami, ungazithengile. Hey fanaka, phila kamnandi ne? Phila impela top sana. Yabona, nethami ligaya inyuku, buka nje isidwaba. Nethekeni mfethu, phathela into emanzi. Phila kamnandi ne? Yeah, mara. Kuba tumyathatha something nice. Hey boy, lula kakhulu lona. Qala umuntu ibheke ecela udodi sana. Phile kamnandi njengezinye izingane, Enhle right sana. Idea grand le. Afanya noslemu sana, yazi. No, ay. Kutori. Kuto batlana le cage haya art. Ke be ke ifumane. Qhubeka nje nokuphupha wena. Dala ifayile lezo zethu. Hayi boy. Utloya ko balahlela ngamatlakala teng. Mhlomo ngaba lucky mfi. Manje ufuna uyobhekana noDodo wena. Yabona wenzayo sana. Ngcono ngisho mina nginawe. Hayi. Ungathathi yonke into, ngiyanicela. Uyangibulala phela manje noMasebe. Sam, mngani wami, I'm so sorry, but angina choice. Yiwe mfana. Ngeke kumele kithi uqimbile phela. Kunabantu lo hamba oqobo. Kanti angibambiselelo. So tam. Ngeke phela umuqimbe phambi kwethu kanje ubuqimbile sibangela amabhadi man. Into ezosuka iqimbe ke manje flat lami ke nasasa lo sofa lona. Mfana, nazo into ezindawo zokugqoka. Moto uyawuhlubule ngizokunikeza into ezokugqoka ezokufanele ube ngcono kunalokho. Thama diaparo tsa hao di golo fe. Yazi ubaba kuphela wazi ukuthanda indodana yakhe ngalendlela angayithanda ngayo. Yakukupa. Umutsandi.
wa boitse botlhokwa ba rre mo botshelong ba ngwana kopa ela tšhono ya go kopana le ngwanake. Ungilindele mntanami. Uyazi Muhlezi, ungilindele uyazi ngiyeza. Wena nje hlala ubeyilengile sokuyona yabona. Usiyami Sophia, thank you. Mamela mntanami, uyabona nje makwenzeka. Kwenzeka. Ukuthi bazama ukuthi bayaxosha la ekhaya. Gijima uzapha amabasi uyeza. Ungilo sododa. Ke tsa gore buile le abuta gago. Aw, cha impela ngizamile ukuthi ngikhulumisane naye umfowethu kodwa ke kwafana ukuthi ngithela nje amanzi emhlane weyidada. Ngenxa ukuthi Morocco. Ke tsa gore o nagana gore ke kwatile ka se se diragetseng ka triple. Ngabe usakwatile yini? Ngoba uma kunjalo ngaphambi ufike ngenza umuntu ubhekana nami. Umuntu wamahlaya ke mina. Kodwa ngisona stupid. Kodwa phela ke sifika lapho sokukhuluma nje. Mfuthu, awungazi indlela encane ngayithola ngobunakho ngishaya umchamo. Sophie! Toilet, mntana! Hayi man, Tommy, please. Ngisakhona ukuzibhakishela into zami. Oh, this is work. Please excuse me, I need to take it. Sure. Abatsho hampe monna ha le mkhotsi wa hao ha ba ithole ntwe ha ba soka ba tsamaya leto le nna so ka se bothata ba bona. And ucela ubani iopinion yakho sis? Watsa botle ba o bana le lefu ke hore wa hlokomela hore ha o emele o tlo fana ka maikutlo ha o ke ntho overrated ampe ke bua ntho ke tla mo e bua kana ko nna ke tla mo e bua. And I se bona ba yang through this thing kwe so o hloka batho around wena ba utlwisisa ha eba no o batla ho bua le motho a ke leng a ba mo wena o leng teng o mfounela. O dirang fa? Mama njani? Awu bandla sekudukekile kulo bhaza wendla yini. Ngifuna indle encane. Ke kamera ya mora wa ka. Oh cha. Umunye wezwakala mama. Nxese ngalokho kwenzekile emfaneni. Nami nje ngumzali nengane ezinde. Ngeke ngafisa ngisho nesodwa isitha sami la ukhona. Kodwa nje mase ngibeke emagameni enduduzo uma ngasho ukuthi cha qina idolo. Umfana ube nesibindi sebhubesi. Oh ma. Angazi la umfowethu wayekade nikeze umnumzana uMorocco lamabhodlela akagoloko ekhethelo. Manje bethe ngizolanda sizobungaza osihloniphe indodana yakho. Wow, that's very kind of him. Manje wayethe umfowethu abakhona nendawo aqokelela kuzona lamabhodlela akhe ekhethelo manje angiwaboni. Oh, collection ya eating e mo room special eling temperature controlled. Yeah. Okay mama. Ulale ngenxeba kulokho kwenzekile. Uhlale nje umuhle njalo.
show.